Ekugcineni mama kunini? Nami siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Eish. Manje ke ngathi abantu masengaze ngangena la angikhona ukansi phone but ngiyakhona ukubhala iWhatsApp. Okay. So ngiyabona ubona ethi ungifonela la sengiphume. Okay, sese right. Nalapha iyaphayiza manje. Lapho. Yeah. Okay. Vela ngavele lafika uveze recording phezulu. Oh. Ukubala ama minutes ukuthi so record. Emelo extend ke la ndoda kancane. Okay. Yeah. Ngisho isikhathi la. Oh yeah. Sizongena la ndoda. Sanibingelela abafowethu nonke lapho emakhaya siyabonga kakhulu sibonga uNkulunkulu ukuthi asiphelele ithuba lokuthi sizoba lapha kule ndawo. Thank you so much bafowethu. uNkulunkulu ke ngathi angani gcina nibusise nani lapho emakhaya. Awubafowethu hlezi kuyintokozo ukuthi sibe lapha ngalolu hlobo. Namhlanje ke I'm joined by umama sike saba naye lapha last year. Yeah, last year I think it was somewhere around February or March. Sakhumbule kahle. Kodwa kunini mama kokuyiphi inyanga? January. Yes. Oh, January. Yeah, sazi yes, January siyakhumbula. Sasikhuluma about the very relevant topic engikholwa ukuthi yabona njengoba sikuJanuary manje ngikholwa ukuthi it's very relevant kakhulukazi kunabantu abasuke bazamuke ezikoleni njalo omunye une stress akamukelwa ngeuniversity omunye akazokwenza kanjani the only option ayifuna nje ukuthi ayuniversity so nje namhlanje sine umama lapha ke sizwe ukuthi yini le siphathele yona namhlanje bekuloko sidala ke communicate manje ungaphe KZN mina ngalena kodwa uNkulunkulu seseze wasenzela leli thuba lokuthi sizoba lapha ngalolu hlobo. But before siqale ke kuyinqubo yethu la ekhaya ukuthi ngoba this is a Christian platform siyasithanda ukuthi yonke into esiyenzayo siqale sikhuleke and then bese singena engxoxweni yethu yanamhlanje. Baba siyakudumisa siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga leli thuba osipha lona namhlanje ukuba sixoxe ngalolu hlobo kusizakale loyana naloyana usibukele usilalele ekhaya. Osesimeni esaziwa uye kuphela uNkulunkulu wethu oyingcwele siyathandaza Nkosi awusiqinise ke usiphe namandla amasha uNkulunkulu okuhamba lolu hambo egameni lika Jesu Kristu. We even pray of God that throughout the year in the name of Jesus Christ that we may have a beautiful year uNkulunkulu wethu oyingcwele kuzo zonke izinto ezosehlela nezizokwenzeka osipho siqinise ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord. Amen. Amen. Angithathe lithuba ke ngamukele umama naye lapha namhlanje osifakashele sibonga kakhulu uNkulunkulu ke ukuthi unathi lapha namhlanje. Mama sekubingelela. Yebo ngiyavuma. Ekugcineni. Ukuthi uNkulunkulu ngoba emuhle uze kwenzeka mntanami. Hawu bakithi. Uthi izolo nje umani wangisurprise. Bengangena kancane. Xolo mama. Abasurprise kodwa ngajabula. Yes. Ukuthi nami ukuza kwami lapha bekuyinto nje bingaplanekanga kahle so gcine nje kube into nje eqhamuka speed. Kodwa ngikhumbula ukuthi hayi mama umunye unama appointment kumele sibe naye. So siyabonga kakhulu mama. Mhlambe ke nakubantu abaqalayo ukubona mama mhlambe mama ngasenzela introduction kubantu abaqala ukubona. Okay mntanami ngiyabonga kakhulu. Okay sanibonani nonke bantu base Ningizimu Afrika. Igama lami nguNomathamsanqa Balungile Muriel Luthuli Vumase. Oh yes. Right. Ngalesikhathi samanje namhlanje angiqala ukuba lana. Ngingafika unyaka odlule. Ngizokhuluma futhi ngayo indaba engizokhuluma ngayo namhlanje. So kusho namhlanje sengiya extend from what ebengikwenze last year. Yes ngoba ngasho ukuthi ngisazoke ngibuye ngithi ubuya ngenxa yokuthi lento engikhuluma ngayo ithanda ukuthi ingaqhamu kahle kuthina abantu especially thina abantu abamnyama base South Africa. Ayikho kahle hle kodwa manje ngiyafuna ukuyifaka ukuthi ingene ngalendlela uzongena ngayo ukuthi wonke umuntu ayiunderstand ngoba kuwona mgogodla wempilo yethu. Mama siyabonga kakhulu. Angeke ethola indawo yokuhlala bafo usmall lapha ngeke angene lapha ahlale lapha ngoba manje lo muntu uzosebenza nathi urice lapha ne urice. Okay no it's fine. Yes sorry mama. Yeah. Ikhole. Yes mom. So ke ngalo ndlela ke ngithe noma
singisekhaya bengivese kukhona emqondweni wami ukuthi vele ngisazolokhu ngibuya mhlawumbe ngizowenza noma ama podcast awu 4-5 ngoba ngenze ukuthi yonke into engizoyikhuluma bayi understand abantu ngoba ngibona ngendlela ebaleke ngakhona ngoba namanje akekho umuntu osekwakhuluma ngayo lento engizokhuluma ngayo ngaphandle kwami amakhono eSouth Africa especially not in South Africa kuphela but iAfrica yonke as a whole mase ngiyibhekisisa kahle akuthina abantwana base South Africa noma abantu base South Africa aba nalolu size sinalo thina but lolu size sinalo alipheli lumile noma ngithi ngiyabuka ukuthi yena mhlambe khona uzolithinta akekho lithintayo the only thing to amathuba omsebenzi awekho akhona mhlambe ezothatha abantwana few then abanye abantwana bahlale benjengoba benjalo bengazange bathole lutho ngeke ngathola ulutho kwabo bese beqala umgwaqo itrad bebe yilokho nalokho kanti thina sise South Africa eSouth Africa sikiyona yona lizwe liphethe elumgogodla womnotho kahle yona lizwe elumgogodla womnotho thina sikulona kodwa si-enjoy lutho so lonto yangihlupha for so many years ngibuza imibuzo eminingi engaphinda ngithi but why Lord ukuthi sithi sise South Africa ezweni abafika abantu bazotapha bahambe baphindele emazweni abo sisale thina sinjalo sibe yisebenzi zabo thina basinikeza imali ukuthi size emsebenzini sibe siphindele emakhaya futhi lapho ungathi uthi amadlebe ethu nomqondo wethu uvaliwe awuvaliwe kungenxa ukuthi sithemba sakhula kunje ngoba kunjalo so akekho umuntu ocabanga ukuthi ake kube khona change sibone ukuthi kwenzekalani kahle salindele ukuthi mhlambe laba bakhulu abasiphethe bazosenzela ishange kusho ukuthi ngenxa yokuthi ene eqale ngachaza ngathi lo nalomuntu unobasket wakhe ukudla kwakhe ungafani nobasket womunye umuntu so angibasoli ukuthi indaba bona bangangeni kulezi cathule ngena kuzona zakuthi ene phambili ngamakhono ukuthi sikwazi ukubonakala senzani eSouth Africa nokuthi siyibone ngempela lento eyayithwalelwa uTat Mandela bese kudingisweni babengaqondene nalokho kodwa ngenxa ukuthi bazivula ukuthi siyakwazi uzokhuluma into efana nalezi singakwazi ukukhuluma kuzona ngesikhathi sobandlululo kona lokho kukodwa siyabonga kakhulu kuTat Mandela nabanye babebamsene nabo nathi phela sinenselelo ukuthi nasenze something ukuze lelizwe la South Africa bonakala sesikhulekile ngokuphelele uma salambile isona sakakhuleki ukuboleka nje mama kwi-episode yethu sike saba nayo ngonyaka ophelile enye into oyivezwa wakuveza ukuthi ube uthisha isikhathi singanani 34 years ube uthisha 34 years so uma ukhuluma ngento emakhono awukhulumi nje ngento ukuba ukuthi nje uyisusele emqondweni ukhuluma ngento oyaziyo kwayibona njalo mhlambe yini ekwenza ugcizelela amakhono kakhulu kangaka more than anything ngiyabonga kakhulu umbuzo wakho into ebanga ukuthi ngigcizelela amakhono kakhulu kangaka okokuqala nje ngizoqala khona ngiphuma kwifamily amakhono ubaba wami uyona makhono khona umkhulu wethu uzali ubaba wami naye futhi uanti wami dadobo ubaba wami uyena oqala kwacabangela abantu base South Africa ukuthi ababe ne-restaurant i-restaurant eyibizwa ngokuthiwa yini kuthiwa isematsheni la eThekwini thina nibancane anwazi lo ndawo but abantu abadala bazokhumbula mangikhuluma ukuthi kwakhona indawo akuthiwa isematsheni lo ndawo akuthiwa isematsheni ayiphethe udadobo ubaba wami weshadeni nomngadi iphuma ezala kalithulile abana nobaba wami nobaba bamabanye baba wami omdala wesha umusic wakhe ephuma amazwi ngamazwi baba wami omncane besha umusic wabo nabafowethu bebenza umusic nami esikoleni bengibenza umusic izinto eziningi even mangibuka i-TV angibuki noma yipi channel ngibona ama channels aphethe lento engithwele nami bengihlupheka kakhulu ngoba bengiyibuza ukuthi wayile ngingaka understand nami ukuthi kahle kwenzekani ngempilo yami wahamba kaze ngathi ake ngifunde ngathola ama history nama record kababa amancane uma wedlalela wona ngabona ukuthi ngiphuma kule family mase ngibuka sekwenzeka kanje mhlawumbe sikithi no ake ngisukume ngibona mhlawumbe inkosi yami akukhona engase ngikusize ngibasize ngakho ngizothi namhlanje na phambili ngamakhono lento ekuthiwa amakhono uzalwa nayo ingaphakathi kuwena thina zalwe nayo lethiwa amakhono kodwa ngenxa ukuthi thina zange siwa exercise esikoleni nayo into ethi khona ayikho ezikoleni ngoba nguthisha mina into ethi khono ayikho uma ngibuka isyllabus ngithi ngiyayibheka isyllabus akho nokodwa kuya ngakumakhono the only thing nezifunde ikhona ezinye biology no history nobani lokho kudla ngithola ukuthi kudliwa abantwana abanye abanye bangakudla kokudla ngenxa ukuthi kuyakhikha kubona ngoba bona bafuna amakhono mase bebizwa ukuthi bayidumo ngoba bona lento omuthi uyamtshena yena umtshena ngubani izifundo ezikhona ubona ukuthi umfake ekhoneni umlahlile banga understand futhi mangithi ngiyaprincipal ngeke mem lento ishoya yikho lana so ngasithi mina ngoba sengihlele ekhaya nginethuba elihle ake ngisukume manje la ke ngithi phambili ngamakhono even uhulumeni wethu osiphethe ngiyamcela ukuthi afake kwi-syllabus yakhe afake amakhono kuzobe ngumuntu oqala mina
engithi ku syllabus kahulumeni akufaka amakhono futhi angifuni ukuthi omunye umuntu athathe into yami ayenze kube yakhe ngoba lento imini ngisukumile eSouth Africa ngathi mina phambili ngamakhono engabonwa umuntu angifuni abantu bathathe into yami bese beyenza into yabo mina mengabe uhulumeni ethi man noma Thamsanqa uthi angifake amakhono ku syllabus bese ngithi mina yes ngiyacela ufaka amakhono ku syllabus ngizokwenza kanjani na ukuthi ngifake amakhono ku syllabus ngishina ngicela ungicele ngizokwazi mina uzofika ngizo explain ngamakhono ngoba into esegazini lami amakhono engiyaziyo ngeke uzungitshene ngawo into esegazini lami ukuthi lo ngizothi ngimbekela nomunye ngimbekela ngicela iqale ka grade R amakhono akhuphe na umntwana ngoba khona laba abangayidingi biology nehistory nontontoni badinga lento engifunayo mebefika esikoleni bafuna bathi manikeze abantu basaphazele wonke amaphepha kuthiwa ukhethani ufunani abese ekhethela umntwana ukuthi ufuna lo abese eqala ke lapha iskills sakhe aqala uzohamba ekhikho kunye endleleni aza qhubeka ekhikho kunye endleleni ngoba akakuthandi kakhulu uzobone na ukudla ekhaya makuphaki e-restaurant mofika e-restaurant uzofuna ukudla thola ukuthi lokudla okufunayo akukho bese uthi angisale singithatha noma yini ngoba khona ukudla ngilambile nabo ke kuzohamba kube njalo kodwa ngenxa ukuthi ele bazobe nayo lento yabe esemthanzini yabo yamakhono bazokhuphuka nawo bazobafika phezulu bafika phezulu sekhetha ngempela kwena into ayidingayo kakhulu ingakho ke ngithiya ke ngisukume namhlanje ngizothi phambili ngamakhono kodwa upart 2 wami kakhulu based on kubantu laba abaphethe izwe ubani amakhosi asingene yes amakhosi namhlanje ngizocela wona ukuthi amakhosi ngiyabonga namhlanje ngizocela wona amakhosi ukuthi akakasilekelele kule vision yami nginayo ngamakhono bazosilekelela kanjani na le vision yami nginayo ngamakhono ngokuthi eindaweni zabo inkosi inendawo yayo eindaweni zabo abasinikeze indawo yo exercise amakhono baphinde futhi basakhele basineze indawo yokwenza ama factory inkosi factory yini futhi izinto so exercise amakhono kanjalo yindaba ngisho njalo usho kanjani noma Thamsanqa ukuthi akube nezinto samakhono kube ne factory kithi ke manje ake kubuye lento eyenzeka kudala osikhula thina lapho baba bethu babesuka bahambe bosebenza eGoli mebefika eGoli bangawuthola umsebenzi ahlale eGoli ihleli kamfo wabo ahlale khona ngawuthola umsebenzi omunye ezaqala ifamily entsha ngale ebeshiya ifamily ekhaya omunye azashonele khona eGoli engazanga abamazi ukuthi ubuntu base kwakhona ngoba khona ukhumbula ekhaya ngifuna yonke lento ngiyibuyise ngithi ake ibuye umuntu omnyama kabe akayigade naye ngokuba umuntu omnyama especially ezweni lakhe so ngalo ndlela ke kuzoba khona ifactory phinde kube khona izinto zokuqhakaza amakhono uma bela sebesuka practiceile amakhono abo sebengena effect sebenza umsebenzi manje nake bese bephuma beye emakhaya bazogibela amatekisi namabhasi umuntu olala ekhaya aye kuhlala ehlathini umuntu ayi ngoba ethanda kodwa ngenxa ukuthi ayikanayo indawo kulala akakhona akazi umuntu lana usehlala nombi ngoba ulayinele ukuthola ukuqashwa emsebenzini ake iphume kubantu abamnyama lethi uzoqashwa uma ungaqashi ukuthi wena uhambe emhlabeni ungazange wenze lutho kanti ngaphakathi kwena kuyabila amakhono akeke akaphumele ngaphandle amakhono olokhuzana amakhosi la kwaphethe akakasize kanjalo asinikeze indawo baphinde futhi bakhona umSamaria balungu naqala ngangikhulume ngabo umSamaria balungu bakhona abantu abanemali eSouth Africa lithi iqiniso singekuphikise lokho labo abantu abanemali eSouth Africa bangathi bayilahlile imali yabo uma benikeza thina ngoba senza amakhono nje senzani lapho senza ukuthi lo nalo muntu athole avuleleke ukuthi umuntu uthandana athi hayi mina ngithanda ukubhaka ngiyalinganisa athi umunye hayi mina ngithanda ukudweba ngiyalinganisa athi umunye hayi mina ngithanda umculo mina ngithanda ukuthi nokuthi anikeze ithuba umuntu enze lento engaphakathi kuyena azoyenzisisa eyithanda angakhethelwa ukuthi ufuna ukwenza akhethele umuntu atazenzelena ngale ndlela athanda ukuyenza ngakhona so ke njengoba ngisho njalo ngithi ke ngicela kakhulu ukuthi amakhosi asinike asiphe indawo aphinde futhi asenzele ini nama factory lezo ndawo ezobe exercise khona ama factory bese kuthi le nkosi enkulu esiphethe sonke ke yona ngizocela ukuthi amakhosi lawo ngicela kuona ngoba ubona ke abosikhulekela kule nkosi enkulu esiphethe sonke kaZulu abasikhulekele kuyona ukuthi iyona phela sonke singabakhe singayibakhe sibheke yena masilambile nje basilambe kanjena nje asicela ukudla ukuthi asiphe sicela ukuthi asilekelele
sakhe lamakhono ngoba mase sike sawakha lamakhono sobe sesikwazi ukuzondla thina ngasekho umuntu obheke omunye umuntu njengoba bayizibasho abelungu bathi isandla esokusiza esiseduza nenani nengalo yakho so ngalo ndlela ke bahambe bosikhulekela kubayede bathi nangu nomathamsanqa ethi bayede uyacela kuwena ukuthi ungasilahle singabakho masingabakho nawe uyabona ukuthi emhlabeni kunjani ingane eziningi ihleli emgaqweni especially abantwana abantu besilisa ngokudalwa kwabo bama provider njengoba nibona bebaningi kangaka bagcwele emgwaqo njengoba bagcina sebehluleke ukuhlala emakhaya bebona uma wakhe ehlule ukuthi abathengele ukudla athathe imali ezali kwazi leholwayo athenge impuphu noshula noflower kunganele ushukwanela agcina umfana sethe ingeke ngiyapho ngihlangana nabo ngixoxe nabo ngithi bafana bami ngixoxa yini emakhaya ngoba lade nguthisha ngibafundisa abangani bami ngixoxa yini ngempela bathi mas kwazi ukuhlala sibukela uma ugogo noma bengazi bazosinikani bagcina sebesonge iphini faka kuma esongela ukuthi enakwazi ukuthengela thina ukudla ngicela siphumele ngaphandle mashawo ngithi nakodwa kurungu bantu abami bathi masizokwenzani ngoba umhlaba unje yini esingayenza ma sifundile siqedile masinazi idefike sinamajazi ma akhona nami ngufakazi wabo bakhona amajazi akhona alenga kodwa kuyenzile usho lo majazi lokhu kuthiwa nje uzani izofunda uza babhi njengamanje nje babhizi bagcwelephi lapha einkundleni zani zokufunda ba register abantwana benza ukuthi ugogo keep imali logcina noma keep imali logcina ngoba nje umntana marriage uyabuza uzohlala ekhaya naye akekho futhi umuntu oyibonayo lento uthi lokho kuqhubekile nje South Africa kuqhubekile akekho umuntu othi hayibo nithini ngoba lento kade sayiqala kuyenzeka ukuthi ake sizame nenye indlela kodwa akekho oyibonayo lento so yimina lento yangihlukumeza ngaphakathi ukuthi ngeke ngamakhono we can do things ngamakhono ethu sinawo ngaphakathi yes we can do things uyabona nje lezi imbali ezibekwe la athi omunye umuntu wazenza even ihlahla ngasathe eminyango ubuye nasendlini ufuthatha ama colors different colors ama elikhuzana okuhlobisa ufake umbalo yellow obovu grey onjani phuma ihlahla esihle uhlobise ngaso uthola imali iphini elokhuzeni esihlahleni thatha iphini lomise uthathe iplangwe ulokole lokhu nje iplangwe leli elothatha la umiswa labekwa bese lahlotshiswa kahle ngaphezulu sekuphuma iathi yomunye umuntu ukuthi ngizoqala ngenze kanje lelo phini alithathe alenze kahle lilolonge kahle athathe hambe udayisa sethola imali ayikho imali yonke semakhonweni njengoba una bengena kunezikhwama ezinkulu nje laba bangaphandle manje sengibuke isystem abayenzayo laba bangaphandle bafika laba bangaphandle bavula izitolo zabo ezinhle ezinkulu abasehluphi bathi lezi ngane zethu ezincane ezingaka abantwana bathatha abanye bazobenza babe yini okesha abanye babenze babe yini balayisha impahla isitolo benze konke lokho baphathe nje angabonakala nje ukubonakala umnikazi wesitolo uthi ukhona akabonakala nje ukubonakala udadatazela lezi ingane senze yonke into yonke sifaka ama uniform yonke izonikeza imali yani babuze abantu abamnihola manje bathi masithola imali yokumsebenzini siphinde sibuye futhi abekho wrong bakukhuluma iqiniso sinikeza nje imali CMC asikwazi ukusibonga unalo kuncane abasinika kona ezweni loba ezweni labo iqiniso lefuna ngela ngeliphume izweni labo banikeza imali yokuya emsebenzini nobuya emsebenzini konke lokho kuyangigulisa ngithi ngeke kungenzeka kanjani koze kube yinini siphila lempilo akekho bekhona ushintsho so mangabe ukuthi ngempela bonke abantu bayayizwa into bayayibona futhi nabo ukuthi ngempela akekho bekhona indlela esikwenza ngayo ehlukile kunalesendla esenza ngayo njengamanje one ebengithi ngizocela futhi okunye ngizocela ukuthi ke emakhaya ke njengoba kusenjena nje ikhaya nekhaya abeke bebe nezingadi ezintathu ekhaya nje ingadi yokuqala kuzobe le yokuthi yokwenza uzenqatha njengani carrot imfino inhlobonhlobo umbili ubhatata amadumbe kanjalo bese bakhona ingadi futhi esibili ingadi esibili yani ama fruit siyazi thina la njengoba sila kaZulu Natal kudominate kakhulu ini umango ukhona ubanana ukhona kwezinye indawo nakhona khona okunye amapetshisi khona ontonto umuntu bazobona ezweni indawo abaphila kuyona yini abangase bakwazi ubayenze baqale baqale ukudla lokho engikushoyo ngikhuluma ngayo ingadi yokudla bephinde batshale ingadi yani ama fruit phinde kuzoba khona ingadi yesithathu yemithi leyo yomkhuhlane ingadi yesithathu akube khona olamula
kube khona obani laba lezinto lezi eziqotsho bayazazi imithi nje yemkhuhlane sonke siyayazi iboza nontontoni lenze lezo zinto ezibanga ukuthi ngabe umuntu phethwe umkhuhlane aphuze kujona abese yaphila akube khona kokuthatha umuzi nomuzi lapho siphungula ini siphebeza indlala siphebeza ukuyezitolo ngoba asinayo nalo mali ukuyezitolo siyafisa kodwa imali ukuyezitolo asinayo ngoba sibophe thina abantu base South Africa ahlukene nabantu abasejele iqiniso kodwa singaboni sejele sijele semakhaya kanti sejele thina elihle nje ijele sikulona thina abantu base South Africa ngoba sibophekile asikwazi kwenza lutho siyatshelwa siyenzelwa yonke into once wafunda wavumela ukukhangezwa usokhangezwa uzongena ethuneni ngiyababona makuthiwa kuphela inyanga bamile laphana abantwana bamile ukhwide lelokhuzana lemiqa bezofuna akukho wrong bazothatha lo mali kodwa manje lo mali angcono mhlawumbe yabasiza bavula amathuba abo yemisebenzi imali encane ukuthi bakwazi ukulala bedlile ngaso sikhathi ake expand from there ke manje kuthi angabi imali ukuthi umuntu alale edlile ekhaya kodwa ake kube imali ukuthi umuntu azenzele akazenzele yena umuntu into ayifunayo azenzele yena bese uthi laba nkosami abaphiwa uNkulunkulu abaphila imali abeke bayikhiphe izolekelela la ake bayikhiphe izoleke njengoba ngithi namakhosi akakhipha indawo labantu abanazi imali abayikhipha khona abantu abangasinikelela bayikhipha labanye bafuna ukinvesta bainvesteke kuze lento yenzeke kungabe ukuthi bazosipha imali kuphela kodwa labafuna ukinvesta abainvest ukuthi lento yenzeke iphakame basukume bonke abantwana eSouth Africa bahambe bayosebenza. During isikhathi senu mama ibinjani into yamakhono ke nokuyiqhathanisa njengesikhathi samanje yabona mhlawumbe manje isikhathi sakhona samakhono sengaba ukuthi mangathi uya check lento yamakhono abantu abayenzayo kakhulukazi abantu ababuya ngaphandle more than us like South Africa so ngesikhathi senu nini binjani into yamakhono ikakhulukazi nabantu sobebuya ngaphandle ngesikhathi sethu thina sikhula sifundo standard 6 ngiyakhumbula lihle iqiniso besiyenza thina ilokhuzana icraft work sinazo futhi ingadi ezikoleni ingadi enkulu ejalo carrot kudliwe esikoleni kudliwa kuthatha khona lo phaka ucarrot otshaliwe ufake leyo emabhodweni kufake nezinto ezithize kudliwe sikwazi ukuthi senze needle work besiyenza thina ukuthunga as a result nje mina mangabe content ngifuna njengoba mina vesi ke nginamakhono amaningi izinto eziningi ngiyayithungela zona ekhaya ngikwazi ukuyithungela ngoba lapha ngasithola leso skill sokuthunga esikoleni ngisafunda kwahamba kwayeko ngokuphela futhi ukuthi kwaqedwa yini ke namangazi ngoba ngazi ngibo principal angazi ngibone ngale ukuthi kwenzeka nabo principal futhi nabo thotha bazi ukuthi kwaqedwa yini mhlambe abaphathi be education ababona ukuthi lento i useless bayishiya kanjalo bathi ayingaqhubeki angazi angisho ukuthi bayibona ngoba i useless kodwa ngisho ukuthi mina indlela engabona ngayo lava siyaqedwa nje namhlanje ingane yakwazi ukuphetha ingubo ayikwazi ngisho kwenzani ingane kuhlangene nje eSouth Africa kuthula ikuthenya angazi ukuthi kwenzekani ngoba mhlambe eSouth Africa abantu base South Africa ambavalekile kwamanje uNkulunkulu uzobuya akasivulela kesivuleke nje sonke eSouth Africa besiyibona into ngeselilodwa ukuthi singasizakala mase senze kanje abekho wrong laba abaphethe uma ngabe benza kale indlela nabo abenze ngayo njengoba uyakhumbula kanye ngithini lona umuntu unobasket wakhe ongafani nomunye umuntu asibasoli laba abaphethe udinda ababengenzi njengoba unomathamsa nqefisa ingoba abanokobasket babo awekho amakhono khona okunye kodwa manje lokho khona okunye futhi nathi mhlawumbe kuyasiza sonke ke kuze kusithi come together ke manje sizakale sonke ake kube khona lokho kwababa kubonayo ngihlanganise nalokho kwamakhono mhlawumbe khona sokwazi uyaphambili manje mama kuyo ke le yamakhono ngiyazi nje manje kunomntwana lapha ekhaya njengoba sikuJanuary nje kunomntwana lapha ekhaya une stress akamukelwa ngeuniversity omunye une stress sokuthi useqedile university kodwa umsebenzi walento ayifundele akawutholi njalo mhlawumbe yini ongayigcizelela la kuyena ngiyazi ukuthi kona ukhuluma nendaba yamakhono kodwa manje yena into ekhona nje manje yena ufuna umsebenzi nokufunda lapho ngizothi kuthanda ukuba into enzimana ngoba ukhule yena azokufanele aqashwe uyizwa into engishoyo kufanele asebenza aqede ahambe uqashwa manje mangabe ngasaqasheke useba stressed uthi hayi manje mina ngangawuthola umsebenzi ngoba phela kufanele ngithola umsebenzi iqasheke kanti umsebenzi useduzane nengalo yakhe umsebenzi useduzane nengalo yakhe uyayibona lonto
ukuthi akakasivuleke ukuthi ayibuze ukuthi kanje yini engiyithanda uyabona nje ilona lo mntwana akayibuze noma yilona lo muntu akayibuze ukuthi konke yini ngithanda kakhulu engayenza ngezandla zami nangomqondo wami ayibuze lo mbuzo uyayithola impendulo mhlawumbe ithi impendulo yayo ungakwenza ngoba uyathanda vese ukwenza ukuthi nokuthi uyalithanda ikhishi ungakwenza kube uyingene ekishini hayi wena uyathanda ukuthunga hayi ungathunga ke wena uyabona kusafanele kuvula ama factory azowathunga azokwenza icathulo uvula ama factory azokwenza kusekuningi ngalolu hlobo engakazi ngoba nabo abelungu kunama factory abaqede wangena thina abantu abamnyama sikuthina sesiphethe ama factory bawavala abelungu okay avaliwe maningi khona mhlawumbe nabo ke mangase bazizwele lama factory avaliwe nemishini yakhona ekhona eminingi ehleli kulo ma factory ngoba phela imishini abazangenze lutho basinikeze ithuba lokuthi nansi imishini yokuthunga nanka ama factory akhona avulwe aklinwe kahle kwenzeke kahle yonke into nabo ngoba vele nabo basesiza ngoba sisisenkingeni kangaka nje nabo ngiyababona beshaya umgwaqo abelungu namhlanje sobabona beshaya umgwaqo abelungu sobabona begibela amatekisi njengathi kade behamba ngeimoto uyabothi izinga lakubona ilanga ngokushona phansi so ke abangabi nako lokuthi lama factory akhona awabo abake bawavule ngoba nabo bazosizakala kanti futhi nababelungu abelungu yabacela nje basokwenza lento esiyenza ukuthi nababebe yipart and parcel yethu basisize ngoba bona baphambili kunathi lento engikhuluma ngayo into abazi kahle kamhlophe ukuthi ukhuluma ngamakhono ukhuluma ngento evele izokwenza South Africa yonke ivuqane kabusha izalwe ka ngamanye amazwi iSouth Africa izozalwa kabusha ngamakhono you get my point izozalwa kabusha ngamakhono kuzovula konke umuntu athi yonke lezi zinto uyayibona leli khosana enhle imali meseyidayisa uyayibona uyabona enhle imali mesekudayisa konke lokhu kuzozala akekho umuntu ongezo enjoya uyabona mangabe lento isivulekile umntwana uhamba emgaqweni kufanele umbuzo uhlale uhambelana emgaqweni wenzani la athi hayi manje ngithunyuka kwathi kufanele ngabe sendaweni ethize nakwenza umsebenzi wakho ethize akekho umuntu ongezo accommodate ngamakhono yilona lo muntu uzokwazi ukuthi ngaze ngalithola ithuba elihle akathula kunabantu abaphuma emakhaya bayohlala eduzane nomfula bobona mhlawumbe umfula omkhulu lo azokwakha into encane yakhe lapha wenzela nje akwazi ukuthi abe sedolobheni yeyizwa into engishoyo azokwakha indlu athi ngelanga kufika imvula wolokohlo uyahamba ngena umuka namanzi bamuka day by day namanzi bekhedwane nemhosha ngoba bayishutheka khona ngoba jahu bayitshela umqondo wabo ukuthi ngiyothola umsebenzi ngoba ngifike ngafika edolobheni kanti nasemakhaya umsebenzi angawuthola khona laba mama uthola ukuthi ikhono uNkulunkulu amuphe lona mhlambe yena ubuke sengathi uyali undermine uthatha kancane thosa uNkulunkulu umuphe isiphiwo nje esithile yes kodwa futhi manje indlela yenenza ngayo ubona ukuthi ngathi uyas undermine kodwa the very same gift sothi bayasenza abanye abantu futhi bayayimisela ngaso yes and futhi bayaphila ngaso kodwa yena uthola ukuthi even more gifted kuleso siphiwo kodwa futhi manje kunokuzethemba futhi uyazinyeza ngoba lento mhlamba akakaze ayibone nasekhaya nzomunye umuntu yabona ngathi kuyihlazo nakwenza lonto ungathina kulowo muntu loyo uyabona nje ubukhuluma kahle impela ngaleyo ndlela yabantwana abazothatha bazoqala bathathe kanjalo kodwa uma ngabe lento siya implement siyenzeka ngempela awuzobona bazojabula ngohlobo lwesimanga ukuthi hawu kaze ngayilibazisa bengihleli kube kade ngayiqala lento bengihleli kungaboni ngoba manje kwaqalwa nje kwameka kwaqalwa nje kwaqalwa uzobona wonke umuntu uzokhululeka ngeke umuntu uzokhululeka ngithe mina ngisho noma ukuthusa uqeda 60 years as long as ama part of your body efunctiona kahle woza na uzuqasheka ngoba uwena othenga izinto 60 years ingasebenzi ngenxa ukuthi amathuba emisebenzi ayengekho akeze nawe uzoqasheka noma uzoshanela nje laqeda khona ukusebenza ashanele yizwa lutho ngishoyo anje lokho azobekwenza nje ukuthi sengithinga imidala abantu abami kodwa ngizokwenza ukuthi kube khona imali engenayo khona abantu abangakaze bahole nje imali yakhe ethi yena usezugugile no 70 years kodwa akakaze ayihole imali ethi nje le mali nje ithi mina uzokathi uzokubona nje u500 wakho ungena qeqeqe kuthiwa na u500 wakho ungenile ajabula hawu nami senginemali yeyizwa into engishoyo sozala kabusha ngamanye amathi sizozalwa kabusha eSouth Africa uma senza amakhono yes
Yo bafowethu nezwela lapha emakhaya indawo yamakhono engikholwa ukuthi wonke umuntu kumele kube ukuthi into ayithatha serious okwangempela. Ngiyakhumbula naqala ngake ngasho ngisazi ngangikhuluma nobani ngithi yazi kwesinye isikhathi uthola umuntu usothi sesikoleni wenza something uthothi mhlambe kukhona amanye ama-angles namanye ama-side okungahambi kahle khona kodwa lo muntu lona uyimangazi uyibuza ukuthi lo muntu indlela uNkulunkulu amphe ngayo ufica kwazi ukukhenika imoto into angazange azayele esikoleni kodwa kunabanye abantu abakwazi ukuya esikoleni awufundela ukukhenika kodwa yena ukwazi ukuthi akhenike imoto into angazange azayele ngisho esikoleni ukwazi ukufaka ugesi into angazange azayele ngisho esikoleni kuyitalent lakhe aliphiwe uNkulunkulu uzibuza lo muntu wayifunda aphi lento ngempela and unga-understand kanti isiphiwo asiphiwe uNkulunkulu the moment ukwazi ukusebenzisa your gift ebese uphila ngayo ayikho into engakuhlula empilweni into esihlulileke nesinikeza inkinga kakhulu ukugijimela izinto esingaphiwanga zona kanti ezinye zabantu by the way ke impilo ihlezi impilo ke ngoba vele sisesikhathini la khona wonke umuntu udinga something into azoyenza ukuze akwazi ukuphila but the moment wathola into uNkulunkulu akuphe yona ozokwazi ukuthi uphile yabo nje mama kunabanye abantu usothi nje uNkulunkulu umphile nje ukuthi kumele ayikho into angazi ukuyidayisa uyibona nje uyadayisa nje ekhaya and unesiphiwo sokuthi into edayiswa uyena ngisho ukuthi wangambeka nami angeke adayise njengami yena ngadayisa into ethile nje before ilanga liphele kudala adayisile waqeda futhi isiphiwo sakhe loyo kodwa manje kulento yokudayisa nakulento ngazi nako yena nto ama-talents yabo nje kakhulukazi lento zokudayisa nezitolo uyabona ukuthi kubuka sengathi siyithathwe phansi and nalaba ngaphandle sebayithathe over lento yema-tuck shop njalo because abanye bethu bebeyithathela phansi ukuthi hayi mina ngisenginesitolo ngidayisa amagwinya nje ngunamba bani mina kanti le gang yangaphandle yangena ithatha over indaba yama-tuck shop because mawuthi uyabuka manje mawuthi each and every corner ngeke usithole isitolo hayi mina lento yangixaka and into engixake kakhulu ngixake ukuthi labantu bangaphandle bafike kade besinabo abantu bebenazo izitolo zabo yebo lonto bedayisa kodwa bafike nje babavala laba base kuba yibona futhi akekho umuntu abakhulumelayo ukuthi kwase kuyashabalala lokho kwabantu bala eSouth Africa kwase kuphasa lokho abantu bangaphandle abakhulunyelwa umuntu bonakala sengathi nje kuyinto enhle ngithi mina khona lapho futhi angibasoli laba bangabakhulumeli ngenxa ukuthi bona abanayo le gift esinayo thina ye-talent lokuthi uyisebenze babona nje kuyinto enhle ukuthi noma laba bangathatha and ngithe kusekuningi kusafanele sichaze sikusho ngoba ngelila ngelafuneka iqiniso liyamkhulula umuntu yes labantu bangaphandle abagcwele la eSouth Africa akuyo kade bengekho la eSouth Africa beze ngoba bazothola amathuba ani ababona kunamathuba amahle ukuthi bazo-exercise amakhono abo ngoba thina sinawo amakhono okay ngithi-ke kumina kubona ke asixabene nabo abafowethu nodadewethu sizwe kahle lento abafowethu nodadewethu actually siqhamuka ndawonye kwase kuba sasplita kanje kodwa manje kuyazwela kuthina ukuthi thina sithola ilutho ngalo mnotho okhona la kuthola bona ngithi-ke mina-ke asinabaxwayi asithi mase senzile thina njengoba ngithi manje aqala kusukunywa kwenziwa amakhono mase senzile thina amakhono laba abaphuma ngaphandle abaphindele emakhaya abo sizofika sobasiza nabo ukuze amakhono aphakame ngoba angeke sihlale ndawonye sibaningi kangaka sizopitshana sihlale ndawonye sizophefumulani sizoyithatha indawo yokwakha ngoba kumanje abantu bale South Africa bona bakabi khona abantu abangakabi nayo imizi khona abantu abasahlala emjondolo uthi mangabe umntwana ekakhohlwa ikhandlela lashe ikhandlela kushise yonke into ekhona endlini ngenxa ukuthi kwabona bakabunayo indawo ezinhle zokuhlala emakhaya mase kuqhamuka labangaphandle ke manje sebezokwenza kube more uhlupheke eSouth Africa sithi thina kasimxwayi siyanithanda kakhulu kodwa hambani emakhaya mase nifundile ngoba nathi mase sifundile kahle amakhono la wethu sizofika sizonisiza nani ngamakhono ihambe futhi iprogress khona indawo engithandayo ngazi noma mhlambe ngirongi ningixolele abantu base South Africa ahambile ama-Nigerians when it comes to amakhono they are gone ama-Nigerians when it comes to amakhono angazi noma ubudombami yini-ke mangibuka i-TV nje 190 ngihlale ngibuka 190 ayikho into abangayenzi ngezandla zabo even i-material
baphuma nematerial ongazi ukuthi kanti bahambile ama-Nigerians. So ngiyawacela ama-Nigerians ukuthi akeze azosiza eSouth Africa. Njengoba sinenza nje senza indaba zamakhono abeza ama-Nigerians ahambile aphiwe ngohlobo olusimanga. Ama-Nigerians most of the time aqhamuka namakhadi. Anikezwe omunye ikhadi lakhe mina ngenza lokho noma uyamnikeza kanjalo ngoba sebewelaphi bona. Yeah. Ukuthi nami i-map of the world long time ngayigcina kuyibuka. Angazi noma kwenza ukuthi enebona basondelene nabamhlophe yini lapha phezulu. Angazi kwenzekani lapha ngoba nami i-map of the world long time ngagcina kuyibuka. Kodwa nje ama-Nigerians are very gifted, ahambile ngamakhono, baphila kahle. Bakhona ngiphiki ukuthi bakhona abangaphili kahle, abangakangeni kahle, kodwa ngicela ukuthi ngesikhathi nathi senza amakhono kanje bazovuka nababona ukuthi oh kahle into ephilisa umuntu amakhono. Yeah. Ngoba yabo kusoma kwabantu South Africa is very blessed. Ihleze ngisho ukuthi mina South Africa is blessed ngohlobo lwesimangaliso ngoba abantu abokuqala basukumayo babona khonto wrong. Ibona uTat Mandela. Basukuma babona khonto wrong. Usingamayamazi that is a blessing. Yase South Africa ngokwenza kwabo koTat Mandela kwenza ukuthi abantu bonke babuye bazothi bahloniphe ukuthi ngempela la ikhona into engenzeka nabo ke inkosi yami laba bakomayo Nigerians siyabahlonipha uma ngabe sesenza amakhono njengoba senza kanje abasinikeza ukuthi i-material soyithathaphi yokuthi nokuthi uzani zothola ukuthi nokuthi basiseke basisize ukuze into yesihle iphaphame ihambe phezulu. Sesofika ngisigcineni mama ngiyazi ukuthi kuningi ongakusho ngayo lento amakhono ngiyazi ukuthi sizo-organize futhi esinye isikhathi lokhu siqhubeka basizakale abantwana emakhaya kanjalo nabadala ngayo lento yamakhono but ke ngazi ngiyabona lapho hamba no mama ngazi mhlawumbe khona uma ungafisa ukueda nongafisa ukukusho kuyona lento. Ayikho isimanga engingaku-eda noma engingakusho oh noma mntame athi ngize noma ngishifta ngathi uthi ngimnikeze le yeah ngicela umnikeze mina okay gogo. Ayincanza kukho kuyisimanga engingakusho noma mhlawumbe engaku-eda ngicabanga ukuthi uma usethinte ama-angles amaningi yikho nje ukuthi ukunxusa abantu base South Africa ukuthi asisukumeni umbi lapha eminyango kulanjiwe every corner you turn ubona abantu balambile abantu sebehlala emgaqweni ingane sezidla ama drugs and mina ngiyathanda ukugcizelela indaba yaseyikoleni baleke kakhulu indaba yaseyikoleni because manje uma ubuka nje uyabona ukuthi lapha yana esikoleni kushunyelwa kakhulu into yokuthi asifunde siqeda ukufunda uma uqeda ukufunda high school uhamba uye e-tertiary uqeda e-tertiary fanele ufune umsebenzi leyo nto nje siyazi eSouth Africa and yet manje bagraduate abantu baningi but imisebenzi ayikho abanye indlela esesibaningi ngayo eSouth Africa uthola ukuthi umntwana osewuqedile kalowo matric sekunzima kwakuthola isikhala ke manje tertiary so kufanele sibheke lento ngesikhathi abantwana besalapha ezantsi esikoleni ukuthi iintroducewa kanjani indaba yamakhono ngoba njengoba eshuma ukuthi asifani abanye bethu baphiwe ukuthi sikwazi ukufunda zona lezi izifundo ezifundwa ezikoleni siphase ngamalengiso abanye abantwana ingqondo zabo azikwazi uku-accommodate lokho zifuna lamakhono and what I've also noticed manje ukuthi recently ezikolweni futhi singesize sibasole othisha no principal sekugcizelelwa kakhulu manje into yokuthi ezikoleni kube khona 100% pass rate such that abantwana siba exposure ku danger. You find umntwana wentombazane at the age of 16 17 ngiyababone early hours of the morning uthola ukuthi u5 ekseni ugqoke iuniform umntwana wentombazane uye esikoleni ngoba kuthiwa bazofika early ngoba sifuna lo 100% pass rate ekuzothi mase siwutholile ungasisizi ngalutho. The kids are exposed to danger. Vuka early hours of the morning esikoleni abuye very late in the afternoon ekhaya ngabo 6 ntambama. Sefanele ngabe lo mntwana lo uqala amabhodo but akwazi uqala amabhodo ubuya ne homework. Iyona into esitshalayo ukuthi education. Yes, education is important. It's important, but we need to strike a balance. Yeah.
Small, don't you want to ask anything or to add anything? To add, ngithi ngihlala ngihlupha ngothisha Sunday school esontweni, so I focused more on my teenagers. Ngithi ku into iqala ekhaya. Mawumzali. Uyazibona ingane zakho. I'm a mother of 2 by the way. Ingane yami iyofunda grade 8 enye iyofunda grade 6. Ngiyamazi lo oyofunda grade 8 ukuthi ubhekephi. Sengiyazi ukuthi because ngimbonile mina into ekuyena. Ngihlala naye ngiyambona, she's very good with money. Into a point where unabantu abamkweletayo but she's only 13. So sengiyazi ukuthi hayi usisi uyaka finance, understand? Bese umfana wami ubusy la kuma gadgets, computer science. Sengiyazi ukuthi ingane yami yangakuphi, lo uyangakuphi, lo uyangakuphi. So ngizomyielda to that direction engiyibonayo kuyena ukuthi hayi mntanami at the age of 10 years uqala ubolekisa ngemali uyazalisa ngithi mina yakho sithanda sami kwamina ngize ngiboleke kuyena. So I think into ilele ekhaya kakhulu ngaphambi kokuba sesikoleni wena mzali bheka ingane yakho ukuthi yini egudi kuyona bese uyisa kuleyo direction. Ngiyaqeda. Yeah, ne. Nice. Siyabonga. Hey, first ngicabanga ukuthi ibuya back to into esake sakhuluma ngayo ngelinye ilanga nomunye mfowethu about education versus talents. Education versus talents. Mina ngazi I'm tempted engathi singenza isithangami. Babe khona abantu nabakwazi ukuzibuzela nabo si-interact sonke njalo because even nayo lento ayishoyo usisi wami lapha lento eyingane engathi ingane noma isiyothatha izifundo ayingathi hayi umngane wami uye ngapha hayi nami uthi okanye hayi ngoba kunesikhala la awusisale sengiyeke so umuntu afunda into engekho engekho kuyena yabo. So nje mama angazi mama kodwa ke sizohlela mama zokufonela sibone ukuthi senza kanjani nini sibame abafundi sizokukhulula ngoba nalo mntana okhuluma ngale ngane ethi ene yona indaba yemali siwisi right ngayo awucabange ke lo ngane ekwazi ukuzenzela ekhaya ukube leyo nto iqala esikoleni. You get my point? Njoba ngithi mina iqala esikoleni ayiqala esikoleni ka grade R ngingane bisiyazi ikhono lami ngiphuma ngalo mina ngiyangalana and abaphathi be-education abafaka amakhono bangawafaka ngoba sebethi bafaka manje sebethi ene akuwona wabo akubona abathi akufaka amakhono mina ngithi akufaka amakhono. Yeah, just the thing sibe neqiniso emhlabeni ngoba bahlulekile bona ukuthi bafakele amakhono bengaboni abekho wrong bengaboni ukuthi ngempela amakhono ayadingakala ngempela kubantwana ikhono yona into ezosikhulula eSouth Africa siyabopheka njengoba manje sibophekile asikwazi kwenza lutho asibheka ngala kodwa mase kwathiwa nje amakhono asibaxoshi nalabo bangaphandla beze nabazosisiza. Yes. Sizoyihlela mama ngizoku-update ngizokufonela sibone ukuthi siyenza kanjani ke sizohlanganisa amakhanda sibone ukuthi ayikhona into engaphuma ukuthi siye phambili. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe bakhona nabantu abangafisa ukuxhumana nawe mama ngazi noma ushiyelile ngeqala indlela yokuxhumana nawe ngazi owenza ngeqala kodwa noma singaphinde siphinde futhi yabona siphinde futhi nami leni 083 ngisho mina manje ngisho mamkhulu. Okay, inamba yami abangangithola kuyona it's 08333 okay 68 246 namba abangangithola kuyona ayiphinde ngathi 08 yeah 333 68 246. Mama sibonge kakhulu mama ngesikhathi sakho sizoxhumana ngefoni sibone ukuthi siyenza kanjani asizothatha nesikhathi eside ngicabanga ukuthi lolu daba lu even more relevant ikakhulukazi nje njengoba saqala nonyaka njalo more relevant so sizo extend the invitation kubona bonke abafundi nabo bonke abangasebenzi abahleli emakhaya ukuthi ake sizo uvulana emqondo sibone ukuthi kuphi singasizana ngakho sizo-communicate nje okuningi ezisikhathi siqhubeka. Sibonga kakhulu mama isikhathi sakho. Mina ngibonga wena mfowethu ngithanda uqamba amanga ngibonga nje ngithanda emphakathini kubantu bonke abangilalele namhlanje ngicela ukubabonga Nkosi yami esithidlamini
lo mntwana unothando ngohlobo ngazi ulibone uyabanakekela abantu kwala noma ngithi ngiyathi ma noma kanjani uma nangisurprise ke message ngempela ngizeke athi makusasa uNkosami uNkulunkulu angibekele wena bakithi sambonga uNkulunkulu kakhulu siyabonga mama ngiyabonga inhlonipho respect thank you so much mama bafethu siyabonga kakhulu bafethu ngicela ukuthi ke for today sibambe la and then bese sibonane ke nge-episode yethu elandelayo uNkulunkulu angigcine kanifihle lapha emakhaya God bless you thank you amen mama siyabonga siyabonga baba ngeke sawufliwe